Sengemnandi. Yeah, semnandi. Sanibonani. Niyaphila. Usabelo lo. Umakhaladi bathi Fuseke Goli. Mina ngisupport iChiefs ke bafowethu. Lento ngizoyikhuluma namhlanje ngicishe ngalala ngingadlile. Washo ukuthi bengilambeleke ngathi hayi ukudla ngiyekufuneka ngimele ngedle. Ngiphoxa eSouth Africa bakithi. Ingangiphoxanga ke yonke. Cha weBruce kodwa yini ungigilelani kodwa? Ungathi ngothemeka kaBruce ufaka ama defender kumele siwine. Yabona Bruce ischeme sikushayile coach nginokuxeka wena kakhulu ngoba nguwesiphethe. Angazi mina noma ubudeshile yini noma ubungadeshanga ngoba indlela oyenzile nje ungathi khona ukuthintile. Nomkhalele ngapha ngazi asakulekile ngani ngoba ngazi umuguga lokho. Nisiphoxele izolo. Uyazi mafuna ukwena bengasiboni mina isidingo sokuthi singa defender kube kuyi first game yethu. Kunabafana abahle lapha abahlele ebhenjini. Wamthathela umfuke ngizombeka ebhenjini. U-Apollo ngokungena washintsha yonke igame wadlala ibhola lesifunayo. Phela iMexico bengakho lapha. Siyabona bebengakho abalandeli bethu. Bexwayela iMexico vese lokho bazoba ne-ball advantage, amene second ball advantage ukuthi bona badlalele ekhaya bazodlala kangcono kunathi ngoba bane support yabalandeli. Obvious shoot bawu12 futhi so 11. Kodwa ngendlela edlala ngakhona abaframi ngiyancoma ngidlalile kodwa into esiyenzile ngiyithandanga ngocoach. Kube lo mfana ke lona engazi ukuthi wenzani lo mfana bathu bani usithole. Uyabona usithole akadlala ngendlela ebengifuna ngayo. Neposition ebamdlalise yona nje uhlale edlala. Ngakho ukuthi lokhu akadlala eteam yakhe lo mfana. Uhlezi lapha. Umbathe bengadlala kangcono ngesithole. Cha no Foster ngitholi kahle manje kwenzakalani lapha. Angitholi impela kwenzakalani. Kodwa ke ngoba singabafana sezethemba ithemba selilahle. Ngeke sithi le game ezodlala ucoach ekevula amehlo. Ngoba ngeke sikhale njalo thina. Izolo siyihlisile. Dala singadlile nje enxayeni. Sengiphathela ukubheja nemama ukubheja ihambe. Hawu come on man. Musuna ukuyenza lento man. Bruce. Awuya ukudesha niyo lo goal dlile le phesha eMexico. Dlala ibhola man. Coach. Come on man. Yebo into evula le odumele kaMtefu. Sila phansi eLarochelle. Kamna bafowethu ngisacela nje ukudlulisa amagama yazi ngibhlungu ukudliwa kwe-squad izolo ukuthi abafana badlalile igame ikhona sinayo igame phela nje kodwa ngiyamgxeka lo umqeqeshi lo Hugo Bruce akumazi ukuthi abafana wekade basaphi kanti akeze ukubadlalisa yebo kona esombeni sokuqala siwabonile amaphutha ethu nangu lo mfana wakasithola kubonakele isuka nje angazi ukuthi waqhubeka wamgcinelani kwaze wagcina ethola ikhadi elibovu bese faka ke lo mfana lo uTalente Mbatha kodwa bese kulate kuningi obekungenzeka osekuqaleni nje esombeni sokuqala bese ngayishintsha igame iMexico nje hayi abafana abancane bese ngayibamba nje iMexico ngiyakhala kakhulu impela nje ngomqeqeshi wethu akazame ukunyusa amasokisi akumazi ngoba bendwazile lapha noma mhlawumbe bedeshile noma kwenzakalani asazi nangu umfowethu ethi nami umkhelele naye bekhona la eduze kwakhe ukuthi bethule ngoba kwenze njani asazi kodwa ngiyacabanga kulomdlalo olandelayo sofunda emaphutheni ethu kehla Hugo Bruce awuzama ukunyusa amasokisi abafana sinabo abadlali baphelele iMexico nje bengamele nje sidliwe iMexico naleli ikhadi elibovu leli elitholwe uThemba Zwane besingekho isidingo unompempe nasimazi noma naye uchemile noma kwenzakalani noma mhlambe bayapheya ngoba badliwa kulokade bela besivakashele kodwa ayi bebengasiphethe kahle nabalandeli baphesheya nabo indlela ukuthi mangabe ibhola liphethwe umdlali wala benza lokho iyabheda kakhulu le nto leyo abaphathi kumele babone ukuthi bayiqondisa kanjani le nto leyo siyabonga uyabona nje ngoba seshini umfowethu ngapha ukuthi yena spice kakhulu kanti thina bekumele siwine lapha neDrobi ngaba yonke igame ezolandela ke ngicabanga ukuthi sifundile vese emaphuthini ethu sifunde kakhulu emaphuthini thina sidliswe ama careless mistake asihlukanga grounding ucoach ke nje into ekumele ayenze aza abadlali ngoba nje uMoremi apolice labo bahlale ku starting lineup esquadini akusiba abantu kumele bagcine ebhenjini akusiba abantu kumele bagcine ebhenjini manje qala nje ngabadlali siya attack ukudefend akusizi attacking football
ukudefenda sidefenda masibona ukuthi kunesidingo asikho idingo sokuthi siyodefenda cabanga ukuthi igame ezolandela ipressure soba nayo kodwa abafana bamcela bangalahli ithemba bebe positive siyawina ufuna fake bobani beka isipili sakho i-first 11 yakho fake bobani i-first 11 yami yabona from goalkeeper akangifakele uRowens angifakele uMdawu afake uSibisi mase zongifakela uEcho afake umdibu mase kuma winga bengifuna ukuthi angibekele nalo mfowethu lo apolice ngapha angibekele ku left wing abe kumfukeni mase kuthi endishini abe kumkwena nombatha usengamfaka ke phambili uReynolds ebenomkhopa ekeme kancane uFoster ngesibona ukuthi hamba kanjani wena Dev Kamna mfowethu kule napho ngivumelana naye umfo waMakhalathi ngoba vele sesilimele kakade uzwane ulikhathi elibomvu lo usithole ngikho ukuthi kwenzeke kahle wathola elibomvu akahlale phansi unamaphutha amaningi kakhulu usithole kulungile ahlale lapha ebhenchini akathi ukuphumula kancane ngikho ukuthi umqeqeshi naye uzofunda emaphutheni sinabo abafana lapha umfana omncane obengafika naye agqame ngale ashayine umfana omncane umfukeni angazi ukuthi umgcineleni ebhenchini mfana ngikhosi impela umfuke ngakusiba abadlali bengicela ukuthi umqeqeshi wethu angayi ngokuthi ubani udlalela ikhosi ubani udlalela iBhakaniya kanjalo lapha siyo representa iSouth Africa ibafana sisonke kawufela lapha akabeme kancane nje ukuthi ubani uqhamuka kweliphi iqembu la eMzimba Afrika akuyona iPremier Soccer League le hawu mfowethu sidlalela indebe ngo-2010 abadlali beBarcelona bo7 bawina bethatha icup umqeqeshi athi kunyusa amasokisi iline up esho mfowethu hayi ngicabanga ukuthi i-right kakhulu kodwa abafana akathi ushintsha bonke abanikeze i-game time bonke abone hayi ukuthi kuqhutsheke nomuntu oyedwa ebebona ukuthi lo muntu unamafutha amaningi 442 yingakho zigcine sithole ama-red card ngokwami ngithi 442 umshuku akabona ukuthi umisa kanjani ashintshe asukume njengabanye abaqeqeshi ame lapha emugqeni akhomba athethise ingane lezi zidlale azinikeze lelo gqozi lolo fuqu le ndaba yokuhlala phansi ingathi yonke ihamba kahle ngiyangijabulisa abanye coach bama beme kulayini lapha bekhomba ukuthi umuntu akaye kuphi yena uyarelaxa hayi come on man gcine sesisola amakwebe ivala phesheya uyadesha lena yes kodwa akazama ukuthi azohlala ngathena hawu uthi madliwe njengabuye vele egibela ibhanoyi ebuyelelela eBelgium lapho makhona wena usumile sibonge bakithi onombono nabo futhi ngoba umbono wethu nathi lesukhuluma lapha umbono wethu ngoba ibhola liyaginqika ngenzeka khona omunye ubona ngeso lakhe kodwa thina sikubona abafowethu yilokho sabe kuyiloko kanti bafowethu siyabonga siyabonga